Yilokho umuntu abekuzele, akukuningi nje, bengizele lokho kuphela. Ube songena sibalalela abantu ukuthi zithini idingo zabo ezizaziyo ezinye, kodwa kuhle ukuthi silisebenzise ithuba njalo njengenkatha ukusondela ebantwini, ngoba ikusasa lenkatha lincike ekuthenini ixhumene kangakanani nabantu. Uma iqheluka ebantwini bazosondela abanye. Sisuka kulolu khetho akade sikulona lika 2024 May 29 olwaqhamuka neqembu elingenawo ngisho ama-structures, abantu balivotela, kodwa even namanje alisahlulekile ukuthi lihlale inkomfa ukuze likhethe ubuholi. Ubuholi bakhona candidate, ngiyaxolisa ukunga acknowledge ucandidate umlungu Mabaso, angaxabana kabi nami ukuthi ngikwenze kanjani lokho. Ukhansela wethu olindile, asafanele usithi ucandidate, ukhansela olindile. Kwaqhamuka iqembu namanje sahlulekile ukuhlala ngisho inkomfa likwazi ukukhetha ubuholi. Laqhamuka nje lavotelwa, lavotelwa kakhulu njengoba nazo linomsindo omngaka la KwaZulu Natal, lihlala lithi ilona ofana beliphethe, lingatshela abantu iqiniso ukuthi ukuziphathe phela fanele uwine uthole 50 plus 1 ama-percent, lona lutholanga 50 plus 1. Njengoba siphethe thina uhulumeni KwaZulu Natal, thina siyi-majority lo hulumeni KwaZulu Natal, ngoba thina siwu-55%, asiyena ngi-50 plus 1. Mama sihlangene lamaqembu esibambisene nawo, iqembu lika-ANC nelika-DA ne-NFP, isihlalo sayo esisodwa kusinikeza u-55%, so yithina esimelele i-majority abantu bakwaZulu Natal.